Ngifuna ukuqala nje ngicacise la ukuthi leya VN leyana ayiphelele. UTamara wangithinta, engithinta ke ku WhatsApp. Yeah, I think i-network ngeke isangihlupha. Wangithinta ku WhatsApp ethi kade exoxa noMiyeza. Ngifuna nje ukuyiqala lapho and then ngizohlehla ngifike lapha ekutheni yonke lento yayiqale kanjani from the start, kodwa ngifuna ukuyiqala la sekune conflict khona and then masikhona isidingo sokuthi sihlehle siyoyilanda emumva, siyohlehla. Masingekho, that will be a save of time. So uTamara la engifonela khona, umfonela la khona yonke lento seyivalwa, uyabona, la khona uMiyeza esedecidile, ngoba yonke lento yaqala uMiyeza, iqalwanga uTamari. Lokho okunye abantu ekumele baku-underline ukuthi yonke lento yokukoleka izimali ayiqalwanga uTamara, yaqalwa uMiyeza. UTamara wayengazi lutho ngalento futhi wayengayilindele. Yaba isurprise ivideo engayenzela uTamara mina, la khona ngangimbiza khona ngithi akaphuthume ku-inbox wami. Nizoyikhumbula leyo video leyo. Yaba isurprise kuTamara ngoba wayengazi nokuthi ngikhuluma ngani. Ingakho nje akuphelanga ngisho 5 minutes ngamthola eseku inbox wami, la khona wangishiyela khona inamba yakhe, saxhumana ngo-WhatsApp, ngase ngimchazela ngendaba yeplani amajida amplanela yona through uMiyeza. Umbono ufike noMiyeza and then okwami kwakuwukuthi ngimxhumanise nomuntu ofike nombono okuwuMiyeza. I think niyayirekhoda le nkulumo yami ukuze ningangiphendulela amazwi. So mangiqeda ukumxhumanisa nje noMiyeza and then wayeselithola kanjalo udaba lokuthi kunezinto ezinhle acatshangelwa zona ngenxa yecontent yakhe. Umbono wokuthi acatshangelwe ibenefit weza noMiyeza. Uma ngabe uqhubeka futhi wonke lo mbono, njengoba benibona bewuqhutshwa uMiyeza, uMiyeza obe active enzo live, mina okwami ebengikwenza bekuwukuma nje esikhaleni sezitha, ngikwazi ukudefenda ngesikhathi uMiyeza eqhubeka neprocess yonke yokukoleka izimali. Lento isho ukuthini? Isho ukuthi uMiyeza noMakhanya ibona ebebengabantu abahamba phambili kulento, njengoba ubona ukuthi from ekuxhumaneni kwabo imina ngaxhumana noTamar and then from uTamar, uTamar inamba kaMiyeza wayithola kumina, noMiyeza inamba kaTamar wayithola kumina ukuze baxhumane. Okusho ukuthi mina ngafana nomxhumanisi nje kuphela, kodwa umbono uqhamuke noMiyeza. Wawujabulela futhi uTamara umbono, wawuthanda, uyabona. And then into la sekuqala khona ke ama conflicts, ingxabano noma hayi ingxabano, ungaboni ngasolinye, ila khona umbono sewufinyelela esiphethweni sawo, la khona ke sekumele kube nelanga la kuzokwenziwa khona ulive, uTamara azozibongela, aphinde futhi ku-announce ukuthi imalini egcine ihlangene. Ilapho ke la kuqale khona inkinga, uma ngabe uMiyeza esemnotifya phela uTamara before kwenziwe lo live, esemnotify ukuthi be aware Tamara ukuthi kulento sisebenzile, bekungelula futhi bekungemnandi, sithukwa ngenhlamba, sinanezitha ngenxa yalento. So kuleyo mali leyo, mhlambe uma ngabe ungasiphuzisa nje udrink nathi sikwazi ukuzithoba amanxeba, uyabona. Into kaMiyeza yayizwakala futhi understandeka. Kwakungekona ukuthi uMiyeza usefuna imali ekade ikolekelwe uTamara, kodwa uMiyeza nje into ayivezayo wavezwa ukuthi njengoba nizwa nje kwi-voice note, uthi uMiyeza besebenza kunzima, kungelula, naye usenezitha ezize zahamba zaze zayofika emndenini wakhe, so uyadinga ukuthi umndeni wakhe naye awuthobe inhliziyo ukuthi nayi lento, mhlawumbe afike nento enjengegrosa kanje, ukuthi nayi into i-benefit noma isibonelo sento ekade sibhizi ngayo. Beningathukelwa nje amahhala, kodwa bekunemishini ebesiphezu kwayo, uyabona. Ileyo nto enjenga akuyona ukuthi mhlampe lo mntwana bese somphuca imali njani njani, cha. Le ndaba ka-2000 ingena kanjani na? Okusho ukuthi ekubeni busy kukaMyeza ngalento le, uMyeza bekukhona uhlobo labantu ebekufuneke adrive alo aye kulo physically, ayoba understandisa ukuthi kahle kahle lento yenzeka kanjani, imali mayifakwa ifakwa kanjani futhi ifakwelani, ayoba understandisa bembiza physically. Ilapho ke la uMyeza wabe eseboleka khona imali engango-2000 ekwakuzobe kapetrol uma uMyeza edriver ehamba indawo. Uyazazi uMyeza indawo, noma ngeke ngisazisho la ngoba labo bantu babengafuni ukuvezwa. Laba uMyeza kwakumele abahambele ayoba understandisa bezokhipha imali ezibonakalayo labo bantu, uyabona. So ilapho ingena lapho ke indaba ka-2000 la khona. Uma ngabe ingane ivuma ukuthi izosiphuzisa udrink, ezosiphuzisa wona, kodwa uMyeza wagcina ethathe u2000 kuyo. Mina ke engangingakwazi lokho, ngangikuzwa nje ngayo ingane i-voice note from ekuqaleni nje, kuyavela ukuthi ivela nendaba ka-2000, mina ebengingayazi. And then mina sengithi ke, okay, lo 2000 okhuluma ngayo, mengabe uthi uMyeza nanivumelene ukuthi uzowukhokha, kulungile phela, uMyeza uzowukhokha u2000, kodwa phela ukukhokha kwakhe kungaba ngey'ndlela ey'ningi. Unga-adda kuwo, umnike leyo drink lo omnikeza yona, adding phezu kwalo 2000, noma ungenza noma ingayiphi indlela obona ngayo, kodwa wona u2000 kumele ukhokhe mangabe nanivumelene, uyabona. Kodwa-ke sengithi mina-ke emsebenzini ongaka uMyeza awenzile, not khumbula phela ukuthi kuyo yonke lento uMyeza osebenzile la manje, ukuthi emalini engango 50,000 ubona ukuthi uMyeza kumele umnikeze u2000. Mina ngibona kukuncane kakhulu lokho, noma ngathiwa kubizwa ngodrink. Emalini engango 50,000 ongayisebenzelanga, esetshenzelwe uMyeza, mncane kakhulu 2000 ukuthi ungazi ukuthi uzobamba wona, ngeke usamnikeza lutho, uyabona. Ongcono wena ungawubala, hayi ukuthi uthi sekuyiwona sekuphelele, uyabona. So u2000 ungena lapho ke, not ukuthi lo mntwana kuno 2000 akwakumele awunike uMax. Cha, u2000 wawubolekwe uMyeza, bevumelene ukuthi uzowukhokha, uyabona. Mhlambe okunye ke sengingabe sengiqhubeka, sekuza njengemibuzo ey'ntweni ey'kanjalo.